engikwenzelwe ile album angazi ngathini, anisayiphathi indaba. Kanti kuMasama ngigqoke kabili, uKhuzani-ke loyo iDlamlenze, lapha emkhakheni we-Male Artist of the Year ukhona naye futhi even ibani Sama Music Award page liyaconfirma lokho ukuthi recognizing the artists whose voices and performances shaped the year. Kwalobo bani o-Ayanda Tanzi, according to Grace, a one-man show. Luveda Leon, after all, the lion. Maybe kanjalo. Kubo Khuzani angidlala ney'ngane. Kelvin Momo Tsako, Gold Max, play at your own risk. Yibo-ke abaculi abahlanu abawu-5 abazobe bekhona emancintiswana laphana-ke kwi-Male Artist of the Year. Even no-Risa because uyasebenzisana nabakwasama bayakufakazela lokho. So indaba-ke ilapha. Le album siyazi ukuthi abantu abaningi mhlawumbe babe nento zabo abayikhulumayo ngayo, kodwa sakuveza thina sakhuluma ngayo. Suke ifika kuze kube namhlanje. Namuhla-ke inominate-iwe-ke njengamanye wabama-Best Male Artist of the Year nge-album ayikhiphile kuzothi angidlala ney'ngane. Siyakusho eli lokho, siyakuchaza futhi ukuthi yena sikusho kanjani. Ama-performance kaKhuzani, especially last year, it was unbelievable. Kuthe makuqala unyaka kuza until manje izinto ade ezenza beyimangalisa kakhulu. Konke lapho ehamba khona uKhuzani ubeshiya bonke abantu bejabule. Naye-ke isitayela asidevelophile kakhulu over the years. Bevele perform uKhuzani ngendlela aphefoma ngayo, mhlawumbe kunabantu abacabanga ukuthi mhlawumbe baphefoma kangcono. It's okay, kodwa-ke akukho kusho uKhuzani angakwenza. Hlele phefoma nje. Uma abantu abaningi baye kumbuka ngeso lokuqhawelana, ngeso lokumzonda, ngeso lokuthi kwaziwa ubani ukuthula uyawushaya ukudlala estage. Uma bengaye kumbuka ngalokho bayobona ukuthi uKhuzani u-talented kangakanani and lento kade aqala ukuyenza futhi sekuyiminyaka. Sibonge i-recognition, sibonge kubantu ababonile ukuthi uyokufanele ukuthi anominate. Ukuwina-ke uyoshiya nokwenza-ke. Ngani yabona abantu abalapha oNtsako, uKelvin Momo, kunzima kakhulu. So ama-Blue Nation, abathandi beDlamlenze, abathandi bamaskandi, abathandi umculo kaKhuzani, sithembe ukuthi bayojabula-ke uma iDlamlenze iphumelele ukuthola le ndondo. Kodwa-ke lokho-ke sekuyobona ukuthi kuyenzeka yini noma cha. Sesiyolinda-ke umphumela. Amasama usually abangasekupheni konyaka lapho ko-late October, maybe early November, angikho sure. Kuyobonakala kodwa ngoba kuba imicimbi nje yabona virtual, ngagcina manje virtual, angazi noma basayine kwi-venue bepresent ama-award noma kusenziwa virtually. I-speech was recorded wena uwinile or wenzeka kanjani. Hhayi mnandi kakhulu amasama or ama-awards usakwazi uku-attenda physical, kodwa over the years angazi noma sebeyaseva sizoba ne-COVID-19 nje, sekwaba ney'ndlela abenza ngayo. Kodwa-ke okunye-ke akukho mhlawumbe engaku-eda. Bekuyilokho nje kwazisa abantu ukuthi uKhuzani umkhakha wesibili lo aqoke kuwona. Okokuqala i-Best Maskandi Album, waphinde waqoka uKhuzani Mpungose njenge-Male Artist of the Year lapha kuma-Summer 30 azoba ngicela azoba se-Gold because awaze ngashintsha vele. So bekuyilokho nje, ngibonga ithuba sizodibana ngokuzayo sizokhuluma ngolunye udaba-ke khona la kule channel Indlovu Soweto TV. Nisale kahle.